Igama nguPhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uPhaka udakwe yini ingcwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa likaMentshise thuluza ngahambi nalo ngilifice ensimini qhamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abanenge unogwadwa obhadwa ayikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ngasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukapi kubonakala lapho eshona khona angifani nabo umehluko ukuthi ngiphila nabo wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu siyisi ngelinye ilanga nalo ongangithandi uyoza ngithande ngoba nalo ongithandayo wake wangangithanda ngelinye ilanga kodwa ngenxa yamaqiniso ami nokwazi ukubona into engabonwa nokwazi ukukhuluma into zenzeke useyangithanda ngoba into wayefuna iqiniso and iqiniso selitholile. Yingakho kulomhlaba esiphila kona alikho ilanga la ngiyokhuluma khona into mase kuthiwa ayenzakalanga angikhathali ukuthi omunye umuntu angathini. Lento ihamba namandla, ihamba nesiphiwo, ihamba nokuba ukhonjwe ukube njengamanje. And awamanje noma ungahamba uqeda umhlaba kuseyimngedwa okwazi ukubikezela ngokukhulu nokuhle nomngozi obusuke buzokwenzeka. And kukona konke okwenzakalayo akeke kunikeze ithiphu nje impilo yomuntu ngikunika ithiphu ngoba ngifuna nalapho ukhona ngokuthi uyangibuka mina khona izinto engifuna ukwazi ukuthi ukwazi ukuyiunderstanda noma kuthiwa ukuphi la ukhona impilo like ihierarchy khona uNkulunkulu mase kuba khona izidalwa zakini okusho ukuthi singathi abadala noma singathi zingilosi mase kuba uwena uNkulunkulu naye une-team yakhe asebenza ngayo ngokuhlukahlukana okwasemazulwini izidalwa zakho nazo zideployiwe zine-team yazo eyisebenza nawe lemhlabeni une-team yakho awuwedwa lemhlabeni une-team yakho ephilayo okuyizingane zakho okuwumndeni wakho okuwabangani abakukhoze ngokweqiniso lento bafethu emazulwini ihamba nge-team kwizidalwa ihamba nge-team nawe i-team idalwa zakho noma yinini zisesayidini lakho noma yinini konakala pho konakala uma ngabe sekuzoqhamuka impi yangaphandle abathakathike labo izimpi ezikudonsela emuva mase zenzani izimpi zangaphandle mase yifuna ukudonsela wena emuva kanti wena awukho spiritually fit kanti wena ulo muntu ongenayo ifocus ulo muntu ongakwazi ukuma ekuthenini ngimile la ngilwa nempe ezongimuva la ngikhona khona abantu abahamba nomoya khona abantu esebenebhadi bagcine bona bezakhela ishwa kwizidalwa zabo kanjani uyaphuma uyahamba uya kumuntu ulanda into umuntu ashoyo ukuthi lento iyingozi uyayithatha uzoyifaka la khona idalwa zakhe ekhaya lento hayi ukuthi izokusiza kodwa into eyingozi into ehliphizisayo nje into ifana nokufuya inja eyingozi inja eyingozi izoluma nje ilume iyamosha yabo so kanti impilo ifuna ube focus ifuna ube nevision ifuna ube nemission uma sewuqalile walahamba uhambo lokulwa ingcebo qinisekisa ukuthi idalwa zakho une communication nazo idalwa zakho qinisekisa ukuthi uNkulunkulu une communication that is why ihora la ngo12 ebusuku memeza uNkulunkulu uyimemeza izingilosi uyimemeza idalwa zakho bonke labantu bayasebenzisana because ba ama spirit idalwa zakho still submit under uNkulunkulu musa mfethu lemhlabeni musa
ukuhlanganisa into engahlangani. For instance nje awukwazi ukuthi uyosonta kuleli sonto. Kuleli sonto umfundisi wakhona akazwani nomfundisi waleli yasonto. Uyasuka wena ukuleli sonto usuyabonakala futhi ukuleli yasonto. Uhlanganisa ama spirits angahlangani ngoba labafundisi balamasonto abazwani babangani babangabantu okuyinina. And abanye sebefunana nangeinkabi. Ngokunjalo futhi mfethu awukwazi ukufike uhambe lenyanga. Lenyanga inendlela erobha ngayo abantu, inendlela ethakatha ngayo, inendlela epatanisa ngayo, inendlela esebenza ngayo. Uya kule nyanga. Le nyanga uyathanda noma uthandi bafethu. Ayizwani naleya nyanga leya. Bangashaya engathi bayazwana ngoba kwenziwelwa nina nicabanga ukuthi bayazwana noma mabefuna ukuthi mayisegebengile lo atrophasele lo ngapha nalo ngapha phinda kugebenge yabona. Kodwa deep down inyanga nenye inyanga azizwani because basebenza ngemimoya. Imimoya icabangela iside layo nalo muntu osuke ezolashwa. Imimoya le ngeke kuthiwe inyanga ziyazwana zingabingelelana ngoba zixabene kodwa ngeke unless mazizohlangana ngenhloso yokuskema abantu zingagoqa ke zithi ziyazwana kodwa deep down ngeke zizwane. Ingakho nethi ziyazwana uzokuthiwa sezixabene sezinjani. Ingakho mina wami umsebenzi kuukumela abantu. Mina ukumela abantu mina ngimele amadlozi abantu leyo khona. Ingakho makukhona umuntu okuthakatha noma kuthiwa ukujikijela ngesilwane singakanani ngizoyikhipha le nto mina. Like nginazo zonke indlela zokusikhipha. Ngizosikhipha noma kuthiwa uboshiwe kwathiwa guarantee ngeke uma uzongilalela. Kodwa uma ungeke ungilalele hayi ke ngeke kufana nengane phela ingane umzala ngayenzela yonke into enhle as long as be afford umzali kodwa mayizolalela ingane. Kodwa bezothi umzali hamba esikoleni ivele ihambe iye kophe mama drugs ingane ingayi esikoleni ihambe idako utshwala ingayi esikoleni as much as efisa umzali kodwa akakwazi ukwenza as much as efuna ngoba ingane ayilaleli. So nala ekulapheni njalo mawuzongilalela nje ngithi manje siye edamini lamakhandakhanda manje siya kumakhandakhanda stone. Uma ngabe kuphela inyanga ngizocela ukuthi ungenzele kanje wena umsebenzi wakho sizowuvula kanje yonke into izovuleka sizohlangana kulonyaka sohlangana kabili for instance fikani hayi makufika uthi umuntu hayi mina ngeke ngize ngifike my mina kanjani okungcono ngisho umuntu obikayo ukuthi akezi uyabona lo vela athule nje nyanya isuke ikhona inkinga lapho yabo makuthiwa kuyahlangana. Yingakho ngisho ngithi umuntu bezolalela ayikho into enganganqotshwa. Yingakho ngibabonga abantu abangibonga almost every day ngezinto engizikhulumayo nangezinto engisuke ngiyibikezela nangezinto ezizakala. Ngiyababonga nabe khona abafethu lana ikhona uNkulunkulu namadlozenu awaphile uNkulunkulu anibusise ngoba kunabantu ababa khona la abaneminyaka bekuleli page aba understanda yonke into engayisho ukuthi yenzeka. Mase kuba khona ofika izolo kunokuthi lo ofika izolo abuze ukuthi kwenzakalani avela afuna ukuphawula ebefika engazi nokuthi kwenzakalani. So that is the reason why ngisho ngithi mina as long as masibambisene le ma business akhawayo nginawo amandla mina ukwavusa ngomakhandakhanda futhi yabona nje even worse makuthiwa ngizokusebenza mina ngezandla zami la edamini ngoba kuyimanje ngikhona ngilungiselela insebenzo yange weekend ngoba kunabantu esebebhukhile babhukha ukuzosetshenziswa weekend ngiledami as I speak ngilungiselela insebenzo yange weekend. Yingakho nje ngisho ngithi njengoba ngilungiselela lensebenzo le nawo sekhaya azi mfethu ukuthi izimpo yilwayo ezinye zingaphezulu kodwa njalo qinisekisa ukuthi idlozi lakho ulibekele eduze idlozi lakho alikhulume nawe izinto zakho ayivuleke izinto oyifisayo azenzeke amabhizinisi akho awaphakame. Uma kukhona into evalayo fika kumina kumakhandakhanda stone siyayisusa lapha amakhandakhanda dam uthabatha amandla kuyanqotshwa sesiya check ukuthi inyanga nenyanga kwenzakalani empilweni yakho. Uma ngabe kuhlangana fika la masiku Rocky Ridge fika ku Rocky Ridge. Ingakho nje ngithi ngeke ngize ngande ngamaningi ngangibathembisile abantu ukuthi ke ngisazochaza amaphupho ningixolele ngibhizi kakhulu la emakhandakhanda dam. Amaphupho bengabe ngizowachaza afuna ngibe kahle esigodlweni ngihlale phansi mase ngiyafocus mase ngi-actor nabantu ngibe nenye ifoni eseceleni engizokwazi ukuthi abantu bafone kuyona while mina ngisuke ngikhuluma ngapha uyabona ngapha. So nje ngizowachaza probably before
before Sunday, but ngizo-announce ukuthi ngizowachaza nini, because angifuni mabefika bakini bezokhuluma nawe kucaca ukuthi awuba-understand. Kumele ngikutshele ukuthi izinto ezibasic ukuthi uma ngabe kunje omunye alishe lakhe nawe usuyafunda ngelomunye ukuthi mayisiyenzeka kuwena isuke izohamba kanjani mengabe njalo. But idala nedalwa ziyayiqhenya ngezingane zazo okuwuwe olulapha emhlabeni. Nawe ngiyacela ukuthi uyiqhenye ngabantu bakini, uyiqhenye ngoNkulunkulu okade akukhusela even before uze wazithina, uyiqhenye ngedalwa ezakuvikela uzelwe. Bese ngiyakuthembisa ukuthi lempi ebhekene nawe, in fact ayibhekene nawe, ibhekene nezidalwa zakho, mina ngizoyisupport idalwa zakho as long as bengabe wena usokwazi ukuxhumana. Inamba 0798130260 uyakwazi ukungifonela ubhuke ukuya kumakhanda dam, ngiyoyisebenzela mina myself. Ngiyoyisebenzela mina, and abaningi esike bafika sengikhiphe ngisho abantu mina bese beshawe yistroke bese ebhedlela. Ngithi no, ungakuphazamisa ukusebenza kadokotela. Khona indlela engizomsebenza ngayo esesibhedlela. Thatha umakhanda ufike ufake ephaketheni lakhe. Bavele njalo sekuphuma abantu about 4 from le nyanga ephelayo nje, le nyanga ephelile sekuphume about 4 abantu in 1 month. Can you imagine? And ngelinye ilanga manifuna ukubabona labo bantu, ngiyonixhumanisa ithi nabo labo bantu labo about 4 nje umuntu beshawe yistroke, yabo lesi sokushaya, hayi lesi kade sakushaya lapha sekuzokuphela ngisho igazi isuke isikhona inkinga because sekumunce igazi laze laphela. Mina ngisho umuntu uma ushawa into manje noma ikushaye last week usuye ngapha ngoba mawushawa yilento eyisilwane awulikhiphi igazi lakho, awulikhiphi igazi ngoba once walikhipha igazi iyagijima le ifike iliphuza igazi, mayiliphuza igazi yenzani, isiqeda amandla ke manje, siqeda amandla ke manje. Awulikhiphi nje igazi bengakushawa into osuspecta ukuthi i-stroke noma isilwane. uNkulunkulu anikhusele edamini ngiba khona bengabe ngisebenza khona bengabe kuyi-Saturday only. Ngeke mfethu uma sesebenzile ukhalele u10,000 wakho le engisebenza ngawo ngiphinde kuwona ngikunikeze umakhanda usetshenzwa yimi kube nomhlabelo wesikabhu uyaphoqa ungiphinde futhi lo mali leyo ngiphinde futhi ngikunike umakhanda kuyona. Ubani umuntu ongenza leyo nto le? uNkulunkulu abusise baba yini.